uzoshisa mina kuphela uzoshisa indlu yonke. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha njengoSamsoni uNkulunkulu engcwele bophela abapostoli ngegama umlilo ukuba ayophatha ihlala lamaFilistini kanjalo uNkulunkulu engcwele ngeCity of Durban uyawuthungela umlilo wakho Nkosi izwi lakho uNkulunkulu eyimele uzokhuluma kule ndawo izwi lakho Nkosi lizophilisa abantu kule ndawo izwi lakho Nkosi lizobalanda umnyama eThekwini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha amandla ezwi lakho Nkosi ayobonakala never before in this city ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukukhanya kwakho uNkulunkulu eyimele Nkosi uzongena kithi sonke the spirit of purity will upon us the spirit of righteousness will rest upon us the spirit of holiness will rest upon us in the name of Jesus. Thank you, Lord. Close, very, very close to us into umfundisi Masinga akhulume ngayo. Point number 1 ukhulume ngokuthi usuzophelwa yini abantu abaza ngaphambili bezofuna ukuthandazela. Angithi ngoba abantu sebezokwazi ukuyifulekela badeclarise hallelujah. It's practical. Ngiyithatha le kumacabango ngoba uma sibona ngomfundisi Masinga sithi isizinyeza isiziseduzane abantu ngendaba Masinga umfundisi Masinga uthi sikuyona isizinye. Uthi point number 2 abantu bazoyokuza kuma altar call bezofuna ukuthandazela indaba zezono on a testing. Kuma ngo testing. Hayi lo bese kuba testing konke. Why we were preaching here? Abantu they were sitting down soaking in tears. Kukhulunywa izwi laphambili. Bahlatshwa izwi labaguqula kungekho umuntu wafika wabeka isandla kubona. Izwi laphuma laba namandla. It is here. Amen. Amen. I call good it is happening as we speak. Uthi sesifike isikhathi where abantu bengeke besaloke bencebe ukuthandaza abantu bazovuka bakhuleke in. It is happening. It is here. That season is upon us. Kodwa, the more you distance yourself from the presence of the Lord, the more you distance yourself from the move of the Lord, the more you distance yourself from what Moyingwele is doing, especially in DWC nawamanye ababana you're gonna miss it. At least asikhathi sokuthi useduze kwechibi akekho umuntu ozophusha nokuthi ungabiki echibini. Abanye bethu abekho nokuba khona echibini at all. Ngixolisa ukwenza izinkulu nawe. Fundisa isinabo umvuzo uya e-keyboard kodwa uyigroup amawashweni uyavuka ngo4. The kind of caliber yabantu esoba labo lezinsuku abangazibi ukuzodlala ama-keyboard phela kanjalo kodwa we find them in prayer. But konke ngihlupa uNkulunkulu Masinga nje encanyana ngifuna ukukhuluma ngayo nabafowethu be-Tribe of Judah ne-Joshua generation. Abanye babo sehlulekile ubatshela ukuthi umjolo uyaphetha baphuma. Sikhulunyiwe indawo umjolo. This is something shiyeka futhi ngoba abasafuna ukuphuma. But I want to give you ithinto encanyana ne-danger encanyana. Ihlangana le nto nizoyikhuluma la ukuthi kwenzakala le ukuthi naye kwaba yimina ngizoba yi-example. Ngobani usafuna ukuphuma emjolweni noma umjolo mazuthi uyawuthanda. Hayi kunikeza ithiphu ukuthi lo mjolo umona. Yes, that's what I'm going to call it. Uma ukuthi ngiyajola nomuntu engijola naye. Kodwa ngiyalala. Nikhonza. Lo mjolo lo ephuma kuwona. Asakhiphi ke mjolo sisengiyeka mfundisi sewayeka. Yes. Kodwa ukuze ubone ukuthi umjolo kuwona uwrong, bese uphume kuwona.
Umuntu ngiyajola kodwa ngiyalala uma ngomjola. Yazi ngobani? Uyayisa umfundisi. Bayachithelana emjobeni. Hayi wena. Why ngisho lento ngishoyo? Njengoba ngichishelana emjolweni. Into ekuhlalisile ukuthi kwabe ngithanda siyoshada ngithi. Mhlawumbe seshadile nalowo muntu. Igebengu zombili. Ebezize enkonzweni isingaphuzani. Sekushingele kangaka lasithuma kushanjwa shumayela kwaze kwehla izulu. Naqhubeka nayo joy. Mase usufika emshadweni uzohlupha wena. Esekuchithela usubuya uzokhala umfundisi uMasinga. Ngoba ukwazi ukumkhuza ngezwi. Izwi lakuhlula nobabili sasesontweni. Phela into abamba mina noba usiphendana noba Masinga ukuthi abafika abakhosikazi bethi baba lena ngathi ayisekho ezwini. Uthi uyafuna ukuphakama ukuze ukuthi yakushisa lento kodwa manje usushawe nezwi. Wehle. Wena njengoba uyiganga emjolweni lisakhonza. Liphuma izishwele ligcwele amandla liqhubeke nokwenza into eniyenzayo. Mase senishadile niyokhuza ubani nikhuza ningani? Uma kulowo mjolo. Uthi ngikusize uzokusizana ngento engishoyo. Uma ukuthi niyajola bese niyavumelana ukuthi asilale emjolweni. Size siyoshaya. Asikho isigebengu somfana singahlala siyenze singalali nawe. Uma ukuthi vele impela sibe ngasona sikushaya. Uthini manje? Umfana oyisigebengu akasoze wahlala emshadweni for 2 years. Elokwethi ulindile ngoba vele akanayo intention yokushaya ukushiya. Bese ukuthi lo one intention yokuthi akushade. Uzofuna i-age ukuthi no sengiyayifuna into yami. Inisibekathi zokushada in 2030 uzofasta wathi akushade manje because ufuna ukuhlala nawe. You are killing two birds with one stone. Why am I saying this? Yeah. Let us put it about Shad. Why am I saying this? 1 John chapter 3 verse 1. Since Pumilo would like to have to say you all want man, including myself. Bekani uthando lungaka asiniye lona baba. Lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Alokufundela in English. See what great love the Father has lavished on us, that we should be called the children of God. And that is what we are. 1 John 4, 9 and 10. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him. Open 9 and 10. 9. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him. Verse 10. This is love. Not that we loved God, but that he loved us and sent his Son as an atoning sacrifice for our sins. Uthando lukulokhu kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kepha ukuthi yena wasithanda thina wathuma indodana yakhe ibe yinhlawulo ngezono zethu. Lewo ningi ebengisho before, I'll be very brief. So hamba nami ngoba ngeke ngizengibeni. Lewo ningi ebengisho mina type of Judah Joshua generation is the warning that we in this generation are suffering from. So ngenzana ningaphinde ningene kuyona. How do we suffer? Sithathe i-system yokuthi what is love according to our experiences. Senza nayo sazongena kuNkulunkulu. Sathi mesifika kuNkulunkulu sakhulule ukubona uthando nokupitalize uthando kaNkulunkulu. Ngoba sazi ukuthi uthando indoda yafika ishele ifika ihlole ilale nawe bese yakushiya bese uthi wena uyabheda yobheka omunye nawe usushiyiwe usufuna ukuprova
ukuthi ama-mistake engawenzanga kulo engawaphindi kulona, then list goes on and on. Ungena emshadweni unenkinga yokuthi awazi ukuthi what love is. Kanti uNkulunkulu uthando is unconditional. Ngikuthande usayisoni. Manje because besingena kuphuma asisanayo experience, asisakwazi ukungena sithi khakha uthando kaNkulunkulu alenze ngoKristu. Because in love I need to prove, I need to justify, I need to work with certain conditions. Noma yena sethe this is love. I ukuthi ngiyangithanda, ukuthi mina ngiyathanda. Iy'nkinga zethu zonke ngokhona zilelela kule part. God loves us. Nabona igeneration eyophuma ku 1 John chapter 3 verse 1 elithi uNkulunkulu senzile sabizwa ngabantwana bakhe. It's an unstoppable generation. Yeah, I'll summarize very soon. But I want you to understand ukuthi kona le transformation noma kona le knowledge engifuna uhambe iguqule enhlizweni yakho about what love is. Substitute it with the love of Christ. Uzobona ukuthi most of the sickness that we have, most of the depression that we go through, most of uncertainties of life that we go through is because we do not understand the reality. We are children of God. Not only that we are called, and we are. Let me close. Joshua chapter 2 verse 1, summarize. The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Only Rahab, the prostitute, and all who are with her in her house shall be spared, because she hid the spies we sent. 23. Verse 23. So the young man who had done the spying went in and brought out Rahab, her father and mother, her brothers and sisters, and all who belonged to her. They brought out her entire family and put them in a place outside the camp of Israel. Urahabi, one, she's a Canaanite. Urahabi, that's according to nationality. Yeah. Number two, Urahabi, according to a profession, we prostitutes. Yeah. Urahabi, but Rahabi knew about God. Now, which nationality yamkhipha? From the Commonwealth of Israel. In profession yakhe yamdisqualify ukuthi athole umusa phambi kaNkulunkulu. But there was something that was peculiar about Rahab. Umfundela iverse la ukuthi Rahab wathi ama-spies asefikile kuyena. As much as she was a prostitute, because kuyenzeka ukuthi there are some honorable men endaweni kodwa they don't even see what is doing. In her position of becoming a prostitute, in her profession ezinto azenzayo, kodwa khona izinto eyifika athi efika egcineni enhlizweni yakhe. Ezafika zaba yisilonda kuwe mfundela. uRahab uthini uMasipayi kumefika? Okay, usanifuna ubabshaya, it's okay. Lithi iBhayibheli mase sefikile ama-spies ongena kuRahab. Uthi uRahab ngizwile ngoNkulunkulu wenu. Right? Owenzeni uNkulunkulu? Omise ulwandle. Ukuthi abantwana bakaIsrayeli badlule kulo.
bayaqashisa kule ukuze banganiboni futhi nikhona bese lithi iBhayibheli kwazwa kanje ukuthi amadoda akhona aqashela Rahabi lithi iBhayibheli wabafika bazongqongqoza Rahabi apha amadoda awuthu ala uRahabi wathi amadoda ngiwabonile amadoda futhi afikile kodwa bengakawazi ukuthi awubani abekho la badlula aspire amadoda athi mespire amadoda kwenzakala kanjani ahamba lithi iBhayibheli mase behamba because wayeno indawo yayino high wall uRahabi wakhanda uthi into ngazuthi sayindwangu wayirola wabehlisa ngayo bahamba bayo report bathi bebe report bafika bathi kodwa kunesifazane onokhona yes ngokuba ngothando nawo lithi iBhayibheli bafika barawunda iJeriko lithi zaze zawo indoda bangena ngaphakathi mase bengenile ngaphakathi bese lithi iBhayibheli ababili laba babesifayile bahamba bayofuna uRahabi babemfunile uRahabi kuthiwa Rahabi nomndeni wakho nezingane zakho nama-relatives wakho kunothando kaNkulunkulu namhlanje ngeze ibhande ezongeza angazi kuzolanda wena kuphela. This love that I'm going to speak about is the love that will transform you, is the love that will save your family, is the love that will transform your generations, is the love that will change territories. Ithi iBhayibheli kwabulawa yonke into kwasala uRahabi nomndeni wakhe ekhaya. Bashani ngokho verse 1 Matthew 1:5-15 uRahabi lo sikhuluma ngayo he was Matthew 1:5 sorry Matthew 1:5 uRahabi tell she was a Canaanite, she was a prostitute, yet she had faith, right? Matthew chapter 1 verse 5 ukhulunywa ngegenealogy elidela towards the coming of Jesus. Ukhuluma ngegenealogy uma khuluma ngegenealogy la uNkulunkulu wayecala phansi kwenzeka konke kwenzeka kwi-Old Testament kodwa manje sengizocala phansi nabo abantu abalethe isiqalo esisha. Matthew chapter 1 verse 5 Someone the father of Boaz, whose mother was Rahab. Boaz the father of Obed. Awuphinde Someone the father of Boaz, whose mother was Rahab. Boaz the father of Obed, whose mother was Ruth. Obed the father of Jesse. So Rahabi evela kwi-genealogy from iplan kaNkulunkulu towards Davidic history toward the coming of Jesus. Ngobani uRahabi oyiprostitute wathi mefika wahamba wafika washada noMjuda. Siyayithola kuDuteronomy lo uNkulunkulu evika ukuthi abangashadisani nabantu bezizwe. Kodwa siyathola kule ndawo lena uRahabi ushada nomuntu wezizwe. Azongena kuphi esizukulwane besikhipha uJesu. Akutho ukuthi let's just close bazalwane baba like this. Ukube uRahabi wayefana nami nawe ekhula kule generation esikhula ngayo esingaunderstand uthando wayezofika kaJuda ezweni lakaIsrael afike abe outcast. Ukube uRahabi wayefana nami nawe in this generation efika kaJuda wayezofika kaJuda afile as a reject. Ukube uRahabi wayefana nami nawe kwesisikhathi efika endaweni enoNkulunkulu abahamba ngayo uNkulunkulu abone ngathi uNkulunkulu akahambe naye because ngenxa yezolo lakhe nangenxa yeprofession abekuyo kwasho ukuthi uNkulunkulu emazulwini otheni ngizothumela indodana yami ethi indodana imifika izotshengisa abantu ukuthi mina nginguthando. I don't love you because of what you have done. I love you because I offer to
Usufikile ethandweni likaBaba, usufikile esizweni sikaNkulunkulu, usufikile kwindodana. Your name has been changed. You are a child of God. You are a son of God. You are no longer a Canaanite. There is no longer a Jew. There is no longer a Greek. There is no longer a slave. There is no longer a free. There is no longer a woman. We are all the same. We are children of God. Why are you his keeper? We've been married to our destiny, as our destinies. Because uBurahamu akashadanga noSolomon. Ngoba sibona igama lakhe livela kuMatthew chapter 1 verse 5. Abanye bethu they should have been married with what God has prepared for us long time ago. But asikwazi ukushada nezinto uNkulunkulu asinikeze zona, because every time when we approach His love, sikhumbula umsando lasemhlabeni lokuthi uNkulunkulu yini kodwa engakwenzelwa yona ukuze umthande. Athi uNkulunkulu, no, you don't have to do anything. Ngakuthanda ungangazi. Why are we disqualifying ourselves? I'm about to close. What you should have means that even that didn't happen. So it's what I private start in the land. Uthando lukaNkulunkulu lithi woza. Mina ngiyazi ukuthi ngikubizelaphi. Kodwa uthando lasemhlabeni lithi woza sibone ukuthi singenzani. Bazalwane bami, asizile ukuzokwenza, sizokholwa bese yenza. Bazalwane bami, umhlaba awudingi lutho, udinga uthando lukaNkulunkulu. Jesus. Umhlaba ngeke ushintshwe yilutho, umhlaba uzoshintshwa yini? Uthando lukaNkulunkulu. Bazalwane bami, sondelana uthandweni lukaNkulunkulu unconditional. You don't have to do anything. Lo uqalile umsebenzi. Awuqalanga nguwe. Uyena wadecide uzokubuka ngalesikhathi bekubiza ngamagama, bekubiza ngeprostitute, bekubiza ngani lawo ukhona. Wathi mina ngifuna unjani. Why manje wathi ungaphakathi sembena uNkulunkulu ashintshe approach yakhe. Athi wena enza ukuze uqualify. Awukwazi ukuthanda lesithanda esikhuluma ngawo la, because you are stuck of your yesterday. Awukwazi ukubelong ebandleni because you are stuck of your profession. Awukwazi ngisho ungena uhambe noNkulunkulu uzomandla kamoya engcwele because you are stuck on what you want to do. Angithandazi mina ngoba izolo ngambile ngaxabana nomama ini. I'm here to speak about the unconditional love. Eluthi come. My mercy is sufficient for you. My grace is sufficient for you. Asikwazi nokuthi umhlaba waseThekwini uzohleli negift la. Udlala nje usathane lokudlalisela ngezinto zasepast yakho. But today I'm calling you to this unconditional love. Transparent ngenyawo. Abantu abangakazi baluzwa lolu thando engikhuluma ngawo, abantu abangalazi ukuthi uthando kaNkulunkulu. Kahle even namanje noma ngikhuluma, you still look at your life which is a mess. Ngale ndlela eyiyona, but still prioritizing your life more than His love. I'm calling you ukuthi noma bethu understand, but into uzozama. Usuzama bonke. Senze uzozama uthando lusha. Ezokwenza ukuthi uhambe uyongena nawe kuMatthew chapter 1 verse 5. Ukuthi when God had planned to save men, I was part of it. Your family. This is the love that breaks all the curses. All abantu babelapha eKhanani babele babulayo bonke badestroy, but there was a family that was saved, not because of what they done, but because of what Rahab did.
past ingikele emahlombe ngisabathenga ngiyazama ukuqhubeka ngiya phambili kodwa uNkulunkulu akwenzeni utho. Come, let's pray with you. Come forward. There's the love of God today. Esifuna lonke into namhlanje. Kodwa sifuna ke nawe ijemisa ngaphambili. Come. Masabo. From Rahab the prostitute to Rahab the righteous one. Today, some of you are being called righteous. There was not going on in my mind. Hebrews chapter 13, Rahab the woman of faith. Today, some of your names are being changed. Glory to Jesus. Today you are being elevated to glory, being elevated to power. Let us all lift up our hands. Remember from this time, just stand was a Heavenly Father, in the name of Jesus, extend this you love us the way we are. For calling us to this love. Today we are the sons of God. All the inheritance that await us in heaven. Access erase their past. Erase their failures. In Jesus' mighty name, I give you glory and praise. We can go back to our seat. This is the warning to those abadibela phambili. Ithi phambili indodana yolahleko masisibuyele ekhaya. Masisibuyele ekhaya uthi ngiyoveke ongcono ngihambe ngekhaya. Ongcono ngifike ngihlalele izisebenzi ngenxa yezinto engizenzile uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi namhlanje ngingiphathisa a garment of a king. Kodwa ukuthi uphumaphi njengamanje you are not just a slave and a servant in the house of the Lord. You are a child of God. You are a child of God. Don't condemn yourself anymore. Usengibasisile igameke ekhaya ihlazo lakho in Jesus name. Amen. Jesus. Shout out to